Uthando into yabantu ababili. Owesithathu akafuneki. Sengikhulekela uthando lwami nawe. Hayi bo, ngiyakhuza njalo. Hawu mama ukahle yini awusangethembi yini? Hawu, yini nje kodwa sisangayithemba kulabo ntwana benu? Mama, yazi nawe ayikho lento oyishoyo. Yabona-ke nje wena, ngikwazi kahle. Kona ku-Facebook, ufula bontwana bakho, ufika sewuvuthisa imililo lapha. Ungaze ufunge ukuthi uyi-dragon uqobo lwayo. Hayi mama, yazini umuntu angivele ngiyolala nje. Hey yo, boom! It's your boy King Queen the Cream. Umshado ngoba umlando ihobe pheka kakapheka. Uthuswa yini manje lo? Hhayi, kuyacaca ubalekisa ubufebe lo. Hey oh hey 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 ubaleka uyaphi? Uyaphi? Wena uthuselani? Cha uyaphi? Wena uyaphi? Wena usuyahlanya wena. Angithi uyangibona nje ukuthi ngiyayijimela ngiyayivocavoca. Wena usuyangilandela. Uyisakanela wena. Awuxoxa sihlale phansi nezindaba eziphathele zona. Mana. Yabo before ngixoxele indaba zakho, Ya, ngizafuna usizo lwakho. yabona bra wami, ngeke ngakusizi phela wena. Yabo, mawuzongishukisa insangu nje. Vele ngabona kodwa hayi khuleka ngoba ngiyafuna ungisize. Ngokushukisa. Ha, ushentshweni. Deal. Wegeji, hawu ngitshele kahle. Umngane wakho kwenzakalani ngaye kulamalanga? Yazi ungishintshele nje, ngathi kunento enkulu ayifihlayo. Mina angizingeni and angazi lutho. Engikwaziyo nje wena, mnganami masuka la siyoshaya umoya. Hayi bo Geji, ungisaphi kodwa? Wathi ngifanele No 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 no, ungamfoneli lowo. Sobuya manje. Hawu, he, hayi, angingamoshelwa-ke mina umendo wami njalo. Hayi bo khuleka themba mina. Mawusho njalo. Wema baby sohlanganela wini. Ehilawini. Ngizofika ngakashayi nonayini. Yabo wena mahlalela bra wami. Wena umuntu engasoze ngakulahla emhlabeni. Bengazi. Futhi yabo nje kuyisinsi nje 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 kuyi Black Friday kuyimani. Ha, mfana wami. Mfana. Futhi since nje kuyilentuzana nje lezi insuku nje phezulu ukuthi soba ne Black Friday. Hayi. Konje i-Black Friday namhlanje. Bana-ke dog. Ngoba kwi-Black Friday la majidi akho vele azongishaya nge-discount angathi. Wena stress into encane kanje. Khululeka yabo labo bala ngizobaqoqa. Mfethu yabo ngoba kuyi-Black Friday ngempela. Ngizocela ukuthi la majidi yabo uwatshele ukuthi ayithathe le TV ayo-install endlini. Ngithi uma ngifika ngifike ikhona ngoba phela iyi-surprise kumama. Ngifuna methi uyangena nje endlini. Boom! Wabona kude. Uphi noma washo wakhuluma uphi noma. Lalela ngimshaye ngemamba leyo ngithuma ugeje ukuthi akamthathe ahambe naye yabo khona azosuka endlini. Bese mase ebuya TV sincela ngisho yonke into lapha. Siyabuka. Yabo wena athi vele sihlale phezu kwabo. Danke mfana wami. Mfana. Wema baby sohlanganela wini. Ehilawini. Ngizofika ngakashayi nonayini. Mom, do you like surprises? Hayi angiwathandi shem. Hawu. Lalela ma. Yabo namhlanje ngoba kuyi Black Friday. Kunento encane engikwenzele yona. Ngithe ukuyocosha cosha lapha i-surprise kodwa yabo. Sothi masisuka la sibashiye la. Ngizokuvala amehlo sesiyofika endlini bese uyabona. No, sithandwa sami, that sound cute. I can't wait. Hayi-ke. Ngicela sivele sihambe nje manje nje nje nje. Cheetahs. Asithandwa sami we hey funa wena wedwa laba bangasifuni cela sibashaye indiva ngoba mina nawe hey funa sanda nokwamajuba ene kuyoze kube kube ngunaphakade ifuna wena ifuna wena sandla sami yo ithanda wena ithanda wena sandla sami yo ifuna wena ifuna wena. Wena sandla sami yo, noma bangathi Yekeleni ngugibela imoto. Abafethu ngiyabonga, abafethu ngiyabonga, abafethu. Hey madoda, nayibona mfethu Jethu ujabule kanjani? Emva kwalento enimenzele yona. Hey bafethu, ngisabonga wesibili bafethu, yabo. Anisho vele vele lama TV bafethu ngathola kalula nje kanjalo nje mfethu, ngadayisa imali encane kanje. 5 skodo. Hayi, ngendlela esisebenza ngayo thina vele bafa sikakade. Awu dankie, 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 dankie man, dankie man, dankie man mfethu. Hey. Manje ukhathi wethu thina sothola kanjani? Ah, khula mfethu, nenzeliwe lethu sifike etown. Yazi mfethu yami, ase siqhuma yabo. Hawu, kuyoba njalo ma out time, kuyoba njalo ma out time. Siyangena. Ngiqala ukumbona edlozi lami linginike wena. Surprise! Ho! Mahlalela, minyaka mani lawo? Ho! Musu ukuthi ngiyawukhuluma. Shuthi mama, mina ku Facebook ngibona i-TV, ngathi kanti i-microwave. Ibe malini yona lento? Cha mama, kubanga into enkulu, kube nokuboleka nje ka 8000 emalini. Akuzwanga? Awuyibambe lapho. Vele baba ngane uthe angihambise ingane ngoDisemba. Hawu. Mama, inyanga yonke. Sala ne Black Friday yakho. Ubuthando into yabantu ababe Ha, ngivele ngiyobhoyila ngamaqatha. funeke.